Okwabiwa kwengane bese ibikwa iyabiwela omunye umuntu noma omunye umzali ongayitholi ingane mhlampe enye indlu kunomama ongayitholi noma kunobaba ongayitholi ingane bese ethi umfowabo, mfowethu kunengane engizoyaba ngikunikeze yona ukuze ikwazi ukuthi ibheke lokhaya ngoba manje awuyitholi ingane nomakoti wakho. Leya nto iyenzeka ibucayi leya nto, abantu ngicela beyiqaphele evidiyo beyilalele bengalaleli ngese lokuphendula. Uma ingane ibe naleso phansi kwaleso sihlava sokuthi iyabiwa, nansi ingane njengamanje ibikwa ngapha kuthi cha, le ngane lena sinikeza nangu usibanibani, isizoba ngeyakhona, isizoba ngaphansi kwakhe ngoba akanazo iy'ngane ukuze izobhekela ekhaya. Leyo ngane ayibuyi noma ngabe kuthiwa ngaphansi kwaziphi izimo. Anguphinde uma ingane yabiwe yahamba yabikwa lapha emsamo, iyabiwela lo muntu ongayitholi ingane, yayisiyofakwa esibelethweni sakhe lapha ukuthi nansi le ngane le isizalo bani. Leyo ngane noma bethu isiphumelele empilweni noma isinjani ayibuyi. Uma sengese kukhona iy'lwane ey'file emathongeni ibikwa le ngane zafa ukuthi kunengane ehambayo, ayibuyi lo ngane izovusa le ndlu. Uma ngabe bedlula laba abazali labana badlulela ekuthenini le ngane efuneke lowa muzi kube yiyona ewakhaya, kube yiyona ovusa ngoba ikhaya elilodwa, mhlawumbe umuzi kamfowabo kube yiyona ekhaya lakhaya lana. Le ngane lena yonke into yayo iyoba ngaphansi kwalela khaya yonke. Le ngane ngisho ingaceba ibe namatekisi awu-30, ngisho ingaceba ibe nenkomo eziwu-100, ngisho ingaceba ibe namabhizinisi leya ngane. Uma kuwukuthi abazali bawo lezi ngane abayizele ngala azilanga amandla, ingalekelela ilekelele ngoba abazali bawo begazi laba ithi baba noma ngithi anginilekelele lokho akulona icala lelo ngoba umuzi yini iy'ngane zandawonye lezo kuwubaba ongobaba babo, ziy'ngane zandawonye zalo ukhalo olulodwa obaba balo mfana ongabe esuke abiwe. Isikhathi esiningi akwabiwa intombazana, kwabiwa ingane yomfana. Ngaphandle-ke uma ngabe ingane yomfana yentombazane iyabiwela ukuthi ayikho ingane yentombazane lapha kugcwele abafana bodwa balako-8, zinsizwa zodwa ukuthi hayi nawe uzela amantombazane amaningi lo, ake siyabe le ngane ibiyohlala ngale ukuze ikwazi ukuphekeleza iy'ngane, ikwazi ukuthi ithumeke njengengane yentombazane ngoba iy'ngane zabafana zihlala ey'nkomeni ayithumeki isikhathi esiningi ngokuthi ihlezi ibhizi ngempilo, abafana ziyazingela ezinye kunjena kuningi nje. Ingane yabiwe ngosiko yofaka esibelethweni yabikwa ngapha, ayibuyi lo ngane, abantu abayiqaphele leyo nto, ayibuyi noma ngabe kuthiwa izimo zinjani, ileya ngane kube ngeyalapha. Imi ngabe igawuni ivusa umuzi yakho umuzi walapha. Into ephambanisela abantu impilo, abantu bendawo bathi uma ngabe ingane isikhulu isindala bese beyitshela iqiniso bethi nabo abantu bakini wena, nayi indlu yakini wena, nayi ami ingane nanga abazali bakho wena begazi. Kahle kahle ingane mesiba nalento ingene lento kuwomoya ukuthi ifuna ukwenza ngani, ifuna ukubuyela ekhaya layo, ibuyele ey'nganeni zakwabo. Once angiphathi uma ngabe ngasekho abazali ngala, once loo nto yenzeka ingane yamuva yangala yokwakha lowa muzi, isiyoba ney'nkinga lowo muzi ney'ngane eyoyizala ngoba isibuyele endaweni la uyibona kuyiyona eyasuswa khona, yabikwa kwashiwo kwathiwa nansi ingane isiya kwabani, siyoyinikeza usibanibani ngesimo sokuthi akabatholi abantwana, asifunde yandle ife. Phela kunobuntu kwaZulu. KwaZulu nje abantu indawo noma amaZulu abantu abanobuntu abaziwa ngobuntu. Asikhulumi ngomdlwembe, sikhuluma ngabantu bakaZulu abangamaZulu ngempela. Sibayeke laba abenza imigilingane emhlabeni, cha, sikhuluma abantu abenza thina into eyiqondile. Obaba omkhulu bethu izwe leli lakaZulu noma mhlawumbe impilo yesizulu noma yesintu yayinobuntu obukhulu kabi. Ngisho umuntu ongafuyile wayifuyiswa iy'nkomo ngoba banobuntu, banalento yobuntu nje. Ingane yabiwe ayibuyeli kubo, kulelo hlangothi lakubo, ayilenzi lo phutha. Leyo ndlu iyophela phu, isiba ney'nkinga ngoba kuvuka umuzi owengane ibisihambisiwe yayiswa kwenye indlu kwathiwa ihamba kulapha kumfowethu bese ingane ethiwa ayibuyiswe, iyoba ney'nkinga leyo ndlu uma ngabe le ngane isibuyiswa. Ukwabiwa kwengane ngisho ngabe kuthiwa iyabelwa umuntu othi uyabewele lowo muntu bese kuphoqa ukuthi lowo muzi lowo leli khaya eyabelwa kulona kufuele ibe induna, mhlawumbe baba ubekade induna, mhlawumbe sekumele ithathe ubuduna. Kufanele kube kanjalo nje, ayiphazami lento, ayisuki ingane nje misibikwe kume kwafa iy'lwane nje zibika umuntu, lonto inkulu kabi, ayifeli into engekho.
Amakhehla ayazi lonto leyo ukuthi ingane iyabiwa vele. Iyabiwela umuntu. Asikhulumi ngalabantu imidlwembe ethi akuzalelwana. Asikhulumi ngaleyo midlwembe labantu abakhuluma lelo language enjalo. Sikhuluma ngabantu abaphila ubuntu thina. Abantu abathi ngisho beganile bengamakhosikazi befike beboni begana obhuti abaphakathi noma bangamakhohlo bebona iyinkosana ingenamakhosikazi beyiwashele. Hayi ngoba kukhona umkhubo khona. Sikhuluma ngalabantu abalawo ngqondo kubola. Sikhuluma ngabantu abakwazi indaba yobuntu nonembeza. Umuntu okaZulu wayedayela ubuntu. Amusani ukubuyisela iy'ngane kubo isiyabiwa ingane sebahamba ngisho abazali. Leyo nto iba nenkinga kusasa. Ayiyakhi leyo ndlu, iyakha le yandlu eyabiwele kuyona. Ngiyabonga ithuba.